I got skits, selling more than all you niggas is albums. Come on, put some respect on my name. Ushuthi impela into bendala buzokhuphuka naye. Uyabona ke mina into engizoni bekuzokubamba kahle. Ubuye naye. Yini usuyibamba kanje? Uyabona nini? Mina ibhizinisi ngiplanile. Why abantu besifazane? Awubuza nge-body count yakho. Awu, kahlendo. Wena sihamba ubuza abantu besifazane ngama-body count yakho? No, into akade sikhuluma manje egroupini but yeah. Why abantu besifazane babuza nge-body count yakho? Bathi 2 or 3. Umuntu angasho ukuthi 11, 15, more than 10. I mean phela elapha ayithi ngizothola ke la ukwenza senzisa kanjani. But why umuntu azaqamba amanga? No, it's 2. No, it's 3. No. Why? Ay, nama ngi-understanding ngempela ukuthi amanga awani ngoba phela ikhekhe lakho ukuthi unikeza abani ikuphi kanjani yabona nje. Awusho-ke wena uba i-body count yakho. Why so simple? Uyazi nje ukuthi msando break wena. Kahambe. Asihefuzeli-ke nawe. Unithini yakhe body count? Yo, mina ngine-notebook baby. What a notebook? Yeah, I was trying to keep count. Bekusibu, Nhlanhla, uSihle, uMbuso, Bhiza, Sandile, Lethu, Siphe, Ayanda, Zamani, Andilo, uNcazelo, uSifiso, nalomjito wama-truck. Sengikhohluka, Thabani, uZakhele, kangubani omunye. Bagcina ku-178. Wahayiza. 100. Wahayiza. Uhayizelani mshanami? Wenze njani manje? Habe, so isikose raphi lezi 178. Asika somo. Uyaphi? Yodwa lezaphi. Isa-gripper nje. Isa-gripper. Drama. Let me tell you about the story of my life.